Nangomuso abantu abaningi abafike emkhosini sebezwile ukuthi uJesu uyeza eJerusalem. Batha amahlamvu osuku. Baphuma kumhlangabeza bememeza bathi Hosiyana ubusisiwozayo egameni lenkosi. Yebo inkosi kaIsrayeli. uJesu esefumene imbongolo entsha wakhwela kuyo njengokulotshiwe ukuthi ungesabi ndodakazi yaseSiyoni, bheka inkosi yakho izayikhwela etholeni lembongolo. Lokho abafundi bakhe abakuqondanga ekuqaleni, kodwa esekhazimulisiwe uJesu base bekhumbula ukuthi kulotshiwe ukuthi ngaye nokuthi babe kwenzile lokho kuye. Ngakho safakaza isixuku esasinaye lapho ebiza uLazaro aphume ethuneni amvusa kubafileyo. Ngenxa lokho isixuku saya samhlangabeza ngokuba sasesizwile ukuthi wayesenzile leso sibonakaliso. Ngakho abaFarisi bakhuluma bodwa bathi niyabona ukuthi anisizi lutho, bheka izwe lonke liyamlandela. Okukhona amaGreki athile phakathi kwababenyuka ukuba bakhuphukele emkhosini. Lawo ke aya kuFilipu waseBethadiya laseGalile acela kuye athi Nkosi sithanda ukubona uJesu. uFilipu weza watshela uAndrew weza noFilipu basho kuJesu. uJesu waphendula wathi kubo sesifikile isikhathi sokuba ikhazimuliswe indodana yomuntu. Qinisile ngithi kini uma inhlamvu kakolweni iwela emhlabathini ingafi ihlala yodwa, kepha uma ifa ithela izithelo eziningi. Lo othanda ukuphila kwakhe ulahlekelwa yikho, nozonda ukuphila kwakhe kulelizwe uyakukulondoloza. Lo olahlela ukuphila kwakhe kulelizwe uyakukulondolozela ukuphila okuphakade. Uma umuntu engikhonza angilandele, nalapho ngikhona mina sabakhona nesikhonzi sami. Uma umuntu engikhonza uBaba uyakumazisa lokho. Kalokho umphefumulo wami ulusizi. Ngisakuthini na? Baba ngisindise kulomzuzu. Kodwa ngenxa yalokho ngize kulomzuzu. Baba khazimulisa igama lakho. Kwase kufika izwi livela ezulwini lithi ngilikhazimulise ngobuye ngilikhazimulise. Ngakho abantu ababemi bezwa bathi beliduma, abanye bathi ingelosi ikhulume naye kuye. uJesu waphendula wathi lelizwi alizanga ngenxa yami, kepha ngenxa yenu. Kalokhu kungokwahlulela kwalelizwe, kalokhu umbuso walelizwe uzawukuxoshwa. Mina nxa ngiphakanyiswa emhlabeni ngiyakubadonsela kimi bonke. Lokhu ke wakusho efanekisa ukufa okufanele afe ngakho. Baba wethu namhlanje Nkosi ekseni sihlangene uNkulunkulu ethona amandla ukuba siphinde sikhumbule Nkosi ukuthi wena wawutheni ngokufa kweNkosi yethu uJesu Kristu. Bekungakuhle Nkosi einhlizweni zethu uma siphuma sonke kule ndlu siqonda ngokufanayo konke lokho uNkulunkulu ethongcwele. Kungabi ngokufanayo kuphela kodwa Nkosi kube njengalokhu wena bowufisa ukuba sikwazi uNkulunkulu ethona amandla ukumbona uJesu Kristu edwengulwa ngenxa yethu. uNkulunkulu ethona amandla wonke. Khuluma kithi uNkulunkulu ethongcwele namhlanje kuseni. Usize mina uNkulunkulu ethona amandla ukuba ngikwazi uNkulunkulu ethongcwele ukuchasisela lembhalo njengalokhu uNkulunkulu ethona amandla ngiyinikeziwe nguwe ngokwambulo. Baba wethu ongcwele ngiyakhulekela Nkosi ukuthi nako basikhulume endlebeni zethu, kodwa wena Nkosi khuluma enhlizweni zethu ukuze uJesu Kristu akhazimuliswe kuthina manje kusukube naphakade. Amen. Umsebenzi wami bazalwane namhlanje umsebenzi obucayi nokuyiwona engithema ngobuka ngawubona unzima kakhulu. Ngoba injongo noma kuyikona ekufanele ngikuveze la ukuveza iziprofeto zokufa kukaJesu Kristu. So ngamanye amazwi ukuveza ukuthi zithini iziprofeto
ezandulela ukufika kaJesu Kristu ezikhuluma ngokufa kwakhe. Amen. Kodwa ngizothanda ke bazalwane indaba yami kuyijoyina kwezindaba ebezikade zikhona nekade sikhulunywa ngazo kusukela izolo. Ngiyathanda ukuthi ngihlanganise zakhe umbhalo owodwa noma zakhe imeaning eyodwa. Bengingafisa ukuye evesini elilodwa ngifike ngikhulume ngithi uJesu wafa wagebesa ikhanda lakhe wafa bese ngithi amen. Bese siyahlukana kanjalo. Kodwa ukuveza kweziprofeto zeBhayibheli zilento esibiza ngokuthi zi-systematic. Ziyakhelana enye phezukwenye kuze kufinyelele la khona uNkulunkulu efezekisa lezo zinto. Amen. Kodwa ke imbhalo uyamveza uJesu Kristu nokufa kwakhe. Okoqala nje izolo kuye kwafundwa ngencwadi yabaseKorinte chapter 15 verse number 3. La khona umpostoli Paul ekhuluma ngokufa kwakhe uJesu Kristu. Na indlela achaza ngayo umpostoli Paul uthi ngokuba okokuqala ngani nika lokho engakwamukela nami ukuthi uKristu wafa ngenxa yezono zethu njengokwemibhalo nokuthi wahambelwa nokuthi wavuswa kwabafileyo ngosuku lwesithathu njengokwemibhalo. Nayi into uPaul athi yena wayizwa ngesikhathi ephenduka. Waziswa uKristu Jesu nokufa kwakhe njengalokhu kulotshiwe kwimibhalo. Amen. Kungenzeka singayithinti yonke imibhalo kodwa imibhalo iyakhuluma ngako ukufa kaJesu Kristu. Yena uqobo lwakhe uJesu Kristu uyakhuluma ngaye emibhalweni nokufa kwakhe. Incwadi kaLuke chapter number 24 akayifunda uphethe ucekwane. Ku verse number 44 wakhona uJesu sevukile kwabafileyo. Lithi lapha wayesethi kubo yilawo nalawo mazwi ami engawakhuluma kini ngisesenani ukuthi kumelwe ukugcwaliseka konke okulotshiwe ngami emthethweni kaMose nakuba profeti nasemahutshweni. uJesu Kristu ubalula izinto ezintathu ezicrucial noma ezibalekile eziqanda ikhanda ekuyizona ezikhuluma ngqo ngokufa kwakhe. Ukhuluma ngokuthi lezi zinto bekumele zifezeke kungakho efile. La uhlangana nabafundi ababili incasi babili bengekho kathathu babehamba bekhathazekile uJesu eqeda kubulawa lonke ibandla labafundi selihlakazekile. So babekhuluma ngethemba babenalo ngoJesu Kristu. Ukuthi thina bese simbonile uJesu Kristu ukuthi ngempela ufanele ukuba inkosi. Kodwa manje iproblem noma inkinga nqanga babebhekene nayo ukuthi le nkosi kade sebeyilandela ifile. Ishayiwe phambi kwabantu, yahudulwa phambi komphakathi, yathathwa yaphathiswa isiphambano, yahamba yayochonywa entabeni, yabulawela khona. So ngamanye amazwi labalandeli babezibona impilo yabo ingasena uqhubeka kumathemba kade sebenawo. So ngamanye amazwi amathemba kade benawo ukumona uKristu Jesu eyinkosi empilweni yabo njengalokhu zikade zishilo iprofeto kwintshumayelo yayizolo. Amen. Kodwa uJesu Kristu yebo kodwa kunezinto ezibalulekile ebekumele kuqale zifezeke ngaphambi kokuba babone umbuso kaNkulunkulu. Amen. Ngisho abafundi bakhe mevukile uJesu ekhuluma nabo kwincwadi yezenzo uchapter number 1 uyabona ukuthi babefisa ngendlela eyisimanga ukuthi uJesu Kristu abuse emhlabeni ngokuphuthuma. Amen. Lize lithi iBhayibheli lapha yana wahlala nabo for isikhathi esingango 40 elokhu ebachazela uJesu Kristu ngembhalo izinto ukuthi bekufanele zigcwaliseke kangakanani. So uma uJesu Kristu could take izinsuku eziningi kangaka mina bengengikwazi ukuchaza in one sermon. Amen. So ngamanye amazwi ngizoveza nje ingcenye. Incwadi yezenzo chapter 1 verse number 3 waziveza kubephilile emva kokuhlupheka kwakhe ngokufakazi
ngokufakazi obuningi wabonwa yibo izinsuku ezingamashumi amane 40 days ekhuluma ngezombuso kaNkuluNkulu kwathi ehlangene nabo wabayala nokuthi ningamuke eJerusalema kodwa nihlale lisethembiso sikayise esiza ngami ngoba uJohane wabhaphathisa ngamanzi kepha nina nizabhaphathiswa ngomoya ongcwele kungakadluli izinsuku eziningi khona laba bebuthene bambuza bathi inkosi usawubuyisela nombuso kaIsrayeli ngalesi sikhathi na inkinga yabo nenkulu abayifunayo abantwana bakaIsrayeli yile nkosi ezobusa uIsrayeli mebefuna le nkosi ezobusa uIsrayeli abangakayitholi ngicabanga ukuthi even lolu daba libuyela kulolu daba lalo ke sikubiza ngokuthi umbuso wakaIsrayeli bayazi abafundi beBhayibheli masichaza indaba zetheology siye sithi indaba zokubuya kaJesu Kristu nama studies of the end times uJesu wayengasho ukuthi nje hayi khulekani sengivukile asikhali siyabusa manje kodwa bathembisa amandla nomoya ongcwele ukuthi aningenime kancane akusikona kwenu ukwazi lezo ikhathi kodwa kwamanje shumayelani indaba zombuso kaNkuluNkulu amen kodwa kuyiyona into ebengifuna siyibheke ebaluleke kakhulu la ukubhekwa kaMesaya ngamehla abovu njengoba eshilo umfowethu uNgobese izolo ethi uMesiya wayelindelwe ngamehlo abovu amen sike sakhuluma ke bazalwane kafushane and uJesu ke ubachazele nalabantu ngaphambi kokuba siye kuloko ku verse number 45 kwawona uLuka chapter 24 lithi ke khona wayesevula ingqondo yabo ukuze baqonde imibhalo wathi kubo kulotshiwe kanje ukuthi uza ukuhlupheka uKristu avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu kushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka kube ngokuthethelwa kwezono ezizweni zonke kuqala eJerusalema nina ke ningofakazi balezi zinto nayi program kaNkuluNkulu uJesu Kristu ayambulela labafundi ukuthi lokhu enisanda kudlula kubona abafundi ukuthi uMesiya bekumele afe ahlupheke amen uma sefile wahlupheka bese yavuka bese nina niyambona bese kuyashunyayelwa izindaba zombuso kungakho namhlanje sisakuloko kushumayela amen aze athi uJesu Kristu yebo yekani manje sengibuyile sesingabusa ke manje amen so ngamanye amazwi ukuza kaJesu Kristu bekubhekiwe and uma sekhona uJesu Kristu emhlabeni abantu bese kunendlela kade sebemlindele ngayo uma mhlabe mbona ukuthi uyena uMesiya babe sebenethemba elikhulu ngayo ukuthi usezongena embusweni kaDavid ake sikhumbuzane ukuthi besithene ngombuso kaDavid na kuqala abazalwane sikhulume ngenzalo yowesifazane eyakuchoboza ikhanda lenyoka saveza ukuthi inzalo yowesifazane uNkulunkulu uthembisa kuyona ngoba inzalo kaAdamu icorruptwe isono noma isimbanda kunye nesono uNkulunkulu ukhuluma ngowesifazane ezoba ngophethe imbewu yomntwana kodwa ongaqhamuki kuyena ingakho iBhayibheli limbiza uzenzalo wonke umuntu owenza science uyazi ukuthi umuntu wesifazane akanayo inzalo le esibiza njengaleyo umuntu wesilisa kodwa unenzalo eqhamuka kuyena ayihlanganisa nomuntu wesilisa bese kuphuma umntwana amen sikhulumile ke ngaleyo nzalo sayiveza leyo nzalo ukuthi kuAbraham uNkulunkulu uthe leyo nzalo iya kuba isibusise ezizweni zonke inzalo nayo kaAbraham and siphinde sathola ukuthi uDavid ulentuzana uAbraham esizukulwaneni sakhe kuJakobe uthenjiswe inkosi kuchapter number 49 uverse number 10 and kuwona uverse number 10 iBhayibheli liveza lapha ukuthi uJakobe wabusisa uJuda wathi intonga yobukhosi iyakuhlala kuJuda iyakuhlala njalo kuJuda nasezizukulwaneni zakhe kuze kufike esimfanele noma emfanele leyo ntonga amen uverse number 10 akhona lithi intonga yobukhosi ayikusuka kuJuda nozimo lokubusa phakathi kwezinyawo zakhe aze afike yena olufanele nezizwe ziyakumkhothamela yena lowo yofika ofanele ileyo ntonga eyayiphethwe uJuda
So ngamanye amazwi besingasho ukuthi uJuda umbuso uNkulunkulu awunikeza wona noma ubukhosi bakhe ubuphethe for isikhathi esithize. Kodwa kunesikhathi la lobo bukhosi buzonqamuka khona. Oh amen. And siyakhumbula ukuthi uDavide wathenjiswa umbuso nesihlalo esingunaphakade. Kwincwadi kaSamuel chapter number 7 verse number 12 kuya ukuthi lapho izinsuku zakho seziphelile ubusulele koyihlo ngiyakumisa inzalo yakho emva kwakhe yakuphuma ezibilini zakho ngiqinise umbuso wayo. Uthi uNkulunkulu yebo inzalo izoqhamuka kuwena Davide engizoyimisa esihlalweni sakho kodwa umbuso wakho ngizowumqinisa. Oh amen. Usethi verse number 15 yiyo eyakwakhela igama lami indlu ngiyakuqinisa isihlalo sobukhosi sombuso wayo kuze kube phakade. So le ndaba ikhuluma ngeindaba ezimbili. Ikhuluma ngokuthi uSolomoni okuyena indodana kaDavid uzowakha indlu kaNkulunkulu eyayizokwakhiwa emhlabeni. Oh amen. Kodwa kunesihlalo sobukhosi esikhona futhi la uNkulunkulu azosimisa singesika Davide kodwa lesisihlalo umbuso wawo uzowumisa uzube phakade. Sivela kahle indaba yesihlalo kwincwadi yamakhosi chapter 9 uverse number 5. Uthi ngiyakusimisa isihlalo sobukhosi sombuso wakho kwaIsrael kuze kube phakade. So uNkulunkulu into esayimisayo la isihlalo sobukhosi. Utshela uDavid uthi ngizomisa umbuso la utshela uSolomon ukuthi lesihlalo sobukhosi ohleli kusona sizoba kuze kube phakade. Oh amen. And lesihlalo sikwaIsrael. So ngamanye amazwi wonke umuntu makazi ukuthi uIsrael usazoba nenkosi ezobusa kuze kube phakade esihlalweni sikaDavid. Njengalokho ngasho kuDavid uyihlo ukuthi akuyi kunqunywa umuntu kuwe esihlalweni sobukhosi sakwa Israel. And ngifuna sibheke labazalwane izinto ezimbili ukuthi lesisihlalo sobukhosi sihambisana namagama kaJakobe awanikeza indodana yakhe uJakobe uJuda. Methi intonga iyokusuka kuJuda. Amen. Lamagama ayahambisana ukuthi kunesihlalo esibekele kuJuda futhi kunesihlalo kuJuda esisoma kuze kube phakade. Amen. But kulesi sihlalo kusahlele amadodana akwaIsrayeli ngokwenyama kuJuda. And lapho bantwana bakaJuda uDavid ngomunye wabo. And kuDavide kuhlala uSolomon emva kaSolomon kwahlala inqwaba yamakhosi. Kodwa nayi into uNkulunkulu ayitshela uSolomon ukuthi ukuhlala kwamakhosi akwaIsrayeli kulesi sihlalo kuhambisana necondition ayibeke emthethweni wakaIsrayeli. Uverse number 7 wakhona amakhosi chapter 9 verse 5 amakhosi oqala lithi kodwa uma nibuya ekungilandeleni nina noma abantwana benu ningagcini imiyalo yami nezimiso zami engikubekileyo phambi kwenu kepha nihambe nikhonza abanye onkulunkulu nikhuleke kubo ngiyakuninquma uIsrael ezweni engininike lona nalendlu engiyingcwelisele igama lami ngiyakuyilahla. Nalelinye igama manje liqhamukayo indlu uNkulunkulu asekhuluma ngayo uDavid abekade nesifiso sokuyakha and uSolomon useyakhile leyo ndlu kodwa uthi ke soqhubeka isihlalo sakho uSolomon bazobusa abantwana bakho kodwa under icondition eyodwa bazobusa ngaphansi komgomo ukuthi meke basuka kuNkulunkulu uNkulunkulu uzobalahla. Number 2 lendlu onginikeza yona Solomon uthi egama lami meke abantwana bakho bangahambi ngezimiso zami nayo leyo ndlu ngizoyichitha. Amen. Nayo leyo ndlu ngizoyichitha. So sesinezinto ezintathu sinombuso sinesihlalo bese siba nendlu ehambisana nesihlalo. Indlu akhuluma ngayo yini lana yithempeli. So ngamanye amazwi ithempeli liwufakazi kobukhona bukaNkulunkulu phakathi kwabantu. Amen. Kuyona lencwadi lena uthi ke ngiyakumnquma uIsrael ezweni engimnike lona nalendlu engiyingcwelisele igama lami ngiyakuyilahla ebusweni bami uIsrael abe yisaka nesifenqo phakathi kwabantu bonke noma lendlu iphakeme kangaka
bonke abadlula kuyo bayakumangala bancimfe bathi uJehova wenzeleni kanjena kulelizwe nakulendlu na bayakuphendula ngokuthi kungokuba bamshila uJehova uNkulunkulu wabo owakhipha oyise ezweni laseGibhithe banamathela kwabanye onkulunkulu bakhuleka kubo babakhonza ngalokho uJehova ubehlisele lokhu kubi. So ngamanye amazwi uNkulunkulu ubuyisa amandla omthetho kubona ukuthi wayethe ngumthetho kaMose uma umuntu engayigcini imithetho yami uyakuthola iziqalekiso zika Deuteronomy 28. Amen. Nekhumbula ibusiso zeziqalekiso uma ufunda mina nga-attend eZayoni kudala kwakuthiwa khona izibusiso neziqalekiso. Kuthiwa ubusiswe eqomeni, ubusiswe ensimini, ubusiswe kuphi, ubusiswe kuphi. Amen. Ubusiswe ekuhlaleni, ubusiswe kusukumeni, ekuphumeni nasengeneni. So ngamanye amazwi mebengamlalela uNkulunkulu bazothola the opposite. Amen. Now nayo into eyenzakalayo ke kwincwadi kaIsaya lebesifunde kuyona izoyo. uIsrael usutholakala uhluleka ukugcina imigomo kaNkulunkulu. Ngicela sifune incwadi kaIsaya chapter number 1. uIsrael usutholakala uhluleka ukugcina imigomo kaIsrael. Nanka amazwi kaNkulunkulu ngoIsrael. Lithi ummono kaIsaya indodana kaAmose awubona ngoJuda neJerusalem emihleni uZiya noJonathani kaAhazi uHezekiya amakhosi akwaJuda. Uthi izwani mazulu ubeka indlebe emhlaba ngokuba uJehova ukhuluma uthi uNkulunkulu uyafakaza ufakazisa ngamazulu ufakazisa nangomhlaba. Uthini ngikhulise ngiphakamise abantwana kepha bangihlubukile. Nayi into ayisho ngoIsrael uthi ngizakela lesisizwe ngisiphakamisile but nayi into abayenzayo bangihlubukile. Inkabi iyamazi umniniyo nembongolo umkhombe womnikaziyo uIsrael akazi isizwe sama siqondi. Hawu sizwe sonayo bantu abasindwe ngububi nzalo yababi. Ubabiza ngenzalo yababi. Uthi uNkulunkulu bayabi labantu therefore upronounce kubona noma ukhipha kubona isiqalekiso kuIsrael. Amen. And uskipha kusukela enkosini verse number 5. Ningabe nisashaywa kuphi nisaqhubeka ukwambuka na lonke ikhanda liyagula amakhosi lawo. Nayo yonke inhliziyo ithakathaka bonke abantu babuthakathaka. Kusukela ematheni onyawo kuze sekhanda akukho okuphelele ngamanxeba nje nemivimbo nemidwa emisha. Akukhashwanga ubovu akukhishwanga ubovu akuboshwanga akuthunjiswanga namafutha. So ngamanye amazwi uthi uNkulunkulu labantu babi kusukela ngisho koyise. Amen. Manje umbuzo omkhulu usekutheni uzosigcina kanjani isithembiso sakhe sethempeli sokuthi uyohleze njalo mekhuleke kwethempelini azwiwe. Umuntu mesuka nje enenkinga nomunye ekhuleka ngela thempeli bese eyamuza uNkulunkulu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu usekhipha lesi siqalekiso kuwona uIsrael. And uIsrael wawukhuza uNkulunkulu siyakhumbula izolo sithi wozani siyithethe indaba. Bangafuni ukuza. Usethi ke verse number 10 yizwani izwi likaJehova nina ababusi baseSodoma. Babiza ngeSodoma. Uthi nibeke indlebe ekufundiseni kaNkulunkulu wethu nina abantu baseGomora. Nayi into ayibiza ngayo Israel. Ini kimi imhlatshelo yena eminingi na usho uJehova ngisuthile ngeminikelo yokushiswa yezinqama nangamanoni amathole akhuluphalisiweyo negazi lezinkunzi lawo amawundlu nalezi mpongo angikuthokozi ngakho useyaqala ulahla neminikelo yabo konke ukukhonza kwabo uNkulunkulu njani useyakurejecta bantwana bakaIsrael. Amen. And uIsaya ushuma uprofetha lokhu kuJuda okuyena uJuda obugcine ithempeli. Uthi ubani obize lokho esandleni sami na? Usathi ningabe nisaletha iminikele yize empuphu impepho na yonke isinengiso kumina. Khona nokwezithwasa ke lezo kwethwasa akakhulumi lapho ngokuthwasa kwamadlozi. Kodwa ukhuluma ngezokwethwasa lezi zokugubha imkhosi. Amen. Athi verse 16 gezani izandla zenu nihlanzeke. Uzathi verse 15 la nelula izandla zenu angizukuniphendula ngizunizwa ngijukunizwa. Wenzani uNkulunkulu?
First chapter kaIsaiah uyawulahla uIsrael. Ingakho uNkulunkulu ebiza uIsaiah ethi woza Isaiah uzoprofetha kulabantu ngoba vele ngeke benze njani? Ngeke baphenduke. Verse 21. Yebo umuzi othembekileyo waphenduka waba isifebe. Wena ongcwele wawugcwele ukwahlulela ukulunga kwakukuhle khona kepha manje ababulali sekugcwele ababulali. uNkulunkulu wahlulela wonke uIsrael nethempeli lawo. Oh amen. uNkulunkulu kunento ayishoyo kwiverse ngasemavesini okugcina naseprofetheni kwaIsaiah mongaya ku chapter number 59 uverse number 1 uthi kubona bheka isandla sika Jehova asifinyeziwe ukuba singasindisi nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa kepha ububi benu bunihlubuko kanisile noNkulunkulu nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kimi ukuba angezwa ngangokuba izandla zenu zingcolile igazi zigcwele igazi neminwe yenu zigcwele ububi izindebe zenu zomlomo zikhuluma amanga nezilimi zenu ziyanyenyeza okubi. Uchapter number 64 uverse number 6 uyawuchitha uIsrael wonke ngalana kulentuzana athi ushumayela kuJuda la uIsaiah nangapha uJeremiah uyawuchitha uIsrael ngoba usuhlukanise imibuso emithathu uIsrael ngenxa ungamlaleli uNkulunkulu kwamakhosi. Kuchapter 64 verse number 6 uthi sonke uIsaiah useveza la into abayenzile ke manje bonke useyavuma into yabo abayenzile uthi sonke saba njengongcolileyo uthi ngisho ukulunga kwethu konke kwakunjengongubo enindiwe usethatha ngisho izenzo zabe ezinhle uthi indlela ababesebeyiyona babesebebabi ngisho ukuthi ingubo ukulunga kwabo kwakufana nendwango leyo ngathi umolunguza ngale kitchen uyithole ingconywana egcwele amafutha nako konke ukungcola phakathi uthi bezinjalo izenzo zabo zobuhle. Oh amen. Uthi nobubi bethu bayasisusa njengomoya kwakungekho owalibiza igama lakho owazivusela ukubambelela kuwe ngokuba wabusitheza ubuso bakho kithi wasiqeda ngenxa yobubi bethu. Nangu uNkulunkulu ke ufezekisa amazwi akhe awakhulume kuSolomon uthe ukuze simi isihlalo sobukhosi sakho Solomon namadodana akho kuzomela ngigcine lemiyalo kodwa uma ningayigcini ngizonenza isakhe emhlabeni. Oh amen. And uNkulunkulu wabathatha abantwana bakaIsrayeli kuncwadi kaJeremiah chapter 37 nabakaJuda bobabili balentuzana bayiswe ekuthunjeni. uJuda wayiswe ekuthunjeni uIsrael wayiswe ekuthunjeni bobabili bayiswe ekuthunjeni abanye wathunjwe eSyria omunye wathunjwa eBabylon. Oh amen. Ngale ndlela ukuthi sithola umzalwane omunye owayekade ethunjwe kubazalwane bakaIsrael. Lo mzalwane uDaniel ngiyakhumbula uDaniel ukuthi bafika lapha yayithunjweni bebafanyana abancane ku chapter number 3 esithandweni somlilo bengafuni ukukhonza. Oh amen. Ngelinye ilanga ke lo mfana ku chapter number 9 kaDaniel uyathandaza uNkulunkulu ubuka izethembiso zakhe ufuna babuyiselwe emuva ekhaya lakhe. Oh amen. Mawufunda uDaniel chapter number 9 verse number 1 uthi ngomnyaka oqala kaDariyu indodana kaAhasuerus ozalo lamaMede owabekwa inkosi phezu kombuso wamakhaledi ngomnyaka oqala wokubusa kwakhe mina Daniel ngaqonda ngezincwadi umumo weminyaka elakhulunywa ngayo izwi kaJehova kuJeremiah. Omunye umprofeti wayeprofetha kwisikhathi esifana nesika Isaiah uJeremiah naye wayekade lahla abantwana bakaIsrael. uDaniel kusefunda nemibhalo uyabuka ukuthi hayi uNkulunkulu wathi sizoyehlane for 70 years. Iphelile leyo mnyaka fanele manje uNkulunkulu afeze izwi lakhe sibuyele emuva. Oh amen. Usethi ke ngafunda ngokwenkuma kwezwi kaJehova usethi lapha ukuba kupheleliswe ukuchithwa kweJerusalem iminyaka engama-70 that's 70 years. Usethi ke ngase ngibhekisa ubuso bami kuyinkosi uNkulunkulu ukuba ngikhuleke nginxuse ngokuzila ukudla
nangendwangu yamasaka nangomlotha ngakhuleka kuJehova uzolandela ke lapho uyaziveza izono zabantwana bakwaIsrayeli nabakaJuda uthi uNkulunkulu wabajezisa ngokufanele ngenxa yezono zabo amen ngenxa yezono zabo usethi ke lana kuverse number 13 uthi njengokulotshiwe emthethweni kaMose konke lokhu okubi kusehlele nokho asincenganga ebusweni kaJehova uNkulunkulu wethu ukuba siphenduke ebubini bethu siqonde iqiniso lakho. Yabona isimo salabo abantu Israel noJuda bobabili abayingeni indaba kaNkulunkulu noma bakhuza kangakanani uNkulunkulu abayingeni indaba yakhe. Amen. Ulibese nikezwa ingelosi lomzalwane unikezwa ingelosi impendulo yokuthi yini ezokwenzeka ngesizwe noma ngeJerusalem na indaba ekhuleka kangaka ngeJerusalem lomzalwane yingoba iJerusalem akubona liyisimboli noma liwumumo noma liyisikhumbuzo noma liyingxenye yokukhonza kwabo noma nokuxhumana noNkulunkulu. Angithi eJerusalem kumele kube khona abapriest eJerusalem kumele kube khona umnikelo wezono ohlatshwayo ukuze umuntu akwazi ukuba nokuthethelelwa kwezono omonile phambi kaNkulunkulu. So ngamanye amazwi njengamanje uIsrael njengoba usekuthunjweni awukwazi ukuxhumana noNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu awunikeze ngayo emthethweni kaMose. Noma wona ulawo nekhona kodwa ukwazi ukuyonxusa etempelini. Amen. So uthe sakhuleka ke lo mzalwane kwabe seqhamuka ingelosi kaNkulunkulu uverse number 23 usitshela impendulo yakhe ukuthi kuzokwenzakalani. Uthi ke lowo ke weza okuGabriel uthi wangiqondisa washo kanje uverse 23 uthi eqaleni konxusa kwakho izwi lavela sengifikile ukukutshela ngokuba uthandekile ngalokho qonda lelizwi uqonde nombono amasonto angama-70 anqunyelwa abantu bakho nomuzi wakho ongcwele ukuqeda isiphambeko. Usethini uthi umuzi wakaIsrayeli usazophinda futhi uqedele iziphambeko zabo. So ngamanye amazwi usazoqhubeka ujeziswe ngenxa yeziphambeko zabo. Amen. Abese yaqhubeka ke athi nokukhawula izono nokwenza ukubuyisana ngobubi nokungenisa ukulunga okuphakade nokunamathelisa umbono nesiprofeto nokugcoba indlu engcwele. Ngalokho ke yazi uqonda ukuthi kusukela ekuphumeni kwezi lokubuyisa nokwakhiwa iJerusalem kuze kufika ogcotshiweyo umbusi kuya ukuba ngamasonto ayisikhombisa lihlale lakhiwe ezitaladini zalo nogange lwalo amasonto angama-60 nambili nesikhathi nokuhlupheka emva kwalo amasonto angama-60 nambili ogcotshiweyo uyakunqunywa angabi namuntu umuzi nendlu engcwele uyakuchithwa ngabantu bombuso ozayo okuphela kwawo kube sesikhukhuleni kube ngukulwa kuze kube sekugcineni incithakalo inqunyiwe. Yina itshela yona ingelosi ayitshela uDaniel imtshela ukuthi nisazobuyela ingxenye yenu nisazobuyela emuva le la nathathelwa khona nifike nilakhe iJerusalem. Amen. Abesebeka amasonto awu-70 futhi athi lawo amasonto awu-70 lizokhiwa ilentuzana iJerusalem liphinde lime libe khona. Amen. Kodwa kuyaqhamuka omunye umbutho futhi uphinde uyiphinde lento yenzekile liyophinda libulawe futhi iJerusalem. Kodwa ekubulaweni kwalo iJerusalem ngaphambi kokuba libulawe kuyofika ogcotshiweyo uMesiya lo. Amen. Mayisefike logcotshiweyo maphakathi naloyo event noma lokho kuzobe kwenzeka uyobe seyanqunywa naye uMesiya phakathi. Amen. So ngamanye amazwi uthini ingelosi ithi uMesiya noma ithi lowo othenjiswa uNkulunkulu uzokufa. Mawubuyela kwincwadi kaIsaiah 64 verse number 11 la sithola iresponse nayo kaIsaiah ngala iresponse kaDaniel le uphendula kaIsaiah ngale sehlo uNkulunkulu abenzele sona ubajezisa kanje. Uverse number 11 uthi la kuverse number 11 indlu yethu engcwele nemangalisayo
lapho obaba babekudumisa khona ishisiwe ngomlilo nazo zonke izindawo zethu ezithandekayo ziphendukile incithakalo ungazibamba kukho konke lokho Jehova ungakhulula uze usihluphe kangaka na intashiwo lana ulentuzana umprofeti uIsaya uyancenga naye uncenga yena uNkulunkulu uthi uNkulunkulu lendlo kuyiyona esikwazi ukuxhumana nayo ngayo isishisiwe kungenzeka yini ukuthi uzibambe kulolaka lakho ngenxa yalento yenzayo ungakwazi yini ukuthi uphinde usize amen uzathi mekhuluma kuverse number 6 uthi sonke saba njengongcolileyo nokulunga kwethu konke kwaba njengengubo enindiweyo ingakho nje lawo mazwi uverse number 5 uthi wahlangabeza labo babethokoza ngokwenza ukulunga labo babekhumbula izindlela zakho wena wathi ukuthela thina sona sahlala kukho nasendulo siyakusindiswa na andingombuzo awubuzayo ukuthi njengoba sesikulesi simo la silahlwe uNkulunkulu sesenziwe impange emhlabeni ungabe lisekhona yini ithuba lokuthi uNkulunkulu asindise ungabe sakhona ningxenye yokuba uNkulunkulu asindise ingakho ke bazalwane ubaba uNgobese bechaza ethi uMesiya wayeselindelwe ngamehlo abovu iprofeti ezilandelayo ke emva kwalezi zithembisa ngokufika kwakhe uMesiya zithembisa ngokufika kwakhe uMesiya lo mbuzo ngifuna sibe ugcinile ekhanda lethu lothi sisengasindiswa yini kubuza uIsrael amen siyasafunda abazalwane ngokudlule incwadi kaMateyu chapter number 1 la khona uNkulunkulu eseyiletha inkosi le ebekade ithenjisiwe emibhalweni ehlukahlukene chapter number 1 verse number 18 just nje ukukhumbuza la sifunda ngendoda ekuthiwa uJosepha lithi verse number 18 ukuzala kaJesu Kristu kwaba nje unini uMaria esemisela uJosepha bengakahlangana wafunyana ekhulelo ngomoya ongcwele nayi into ecakayo ke manje ukuthi nayi indoda inentombi and ayikahlangana nalentombi utholakala intombi sekhulelo indoda mayichazwa ngokwezwi lenkosi ivela emndenini kaDavide ayisiyona yakaDavide ngokwemvelo amen owesifazane owesilisa njalo uvela emndenini kaDavide kodwa qhamngingane manje usekhulelwe bengazange bahlangana uJosepha wayesezama ukumdivorce umkakhe ngoba utholakale engcolile amen uverse number 21 lithi lana uverse 20 uthi esazindla ngalokho bheka ingelosi yenkosi yabonakala kuye ngephupho ithi Joseph ndodana kaDavid ungesabi ukumthatha uMaria umkakho ngokuba lokho akhulelwe kungumoya ongcwele uzakuzala indodana iqamba igama lokho uJesu ngokuba nguye okusindisa abantu bakhe ezonweni na uNkulunkulu lo mbuzo ukuthi ungaba abantu basazosindiswa ianswer nayi iqhamuka manje ngalomuntu ozalwayo ithini impendulo yalombuzo ukuthi uIsrael usengasindiswa ukuthi yebo uzosindiswa ngoba nangu uJesu Kristu ezalwa ozosindisa abantu bakhe ezonweni amashemba akathathe leli verse kathi yabona ke uthi uJesu uyosindisa abantu bakhe wena usindiswa ubani ngobushemba abantu abamnyama amen uJesu Kristu uyosindisa bonke abangabakhe ezonweni ayikhulumi nje la ngoIsrael wonke ayokumsindisa uJesu Kristu labo bayakusindiswa amen so lana iBhayibheli lisibuyisela ke manje ithemba kwaIsrael uNkulunkulu besethembisile ukuthi uzothumela umuntu obezofakazela ngaye uJesu Kristu lo muntu uJohane into engichazayo kuchapter number 2 verse number 1 yindlela azingenisa ngayo uJohane uchapter number 2 verse number 2 kuqala izazi ziqale zimconfirm ukuzalwa kaJesu verse 2 zithi uphi lo ozelwe inkosi siyakubona la ukuthi uJesu Kristu usezelwe eyinkosi amen uchapter number 22 ngicela sibuyele kuona 22 uverse number chapter number 3 sorry uchapter number 3 ka uMateyu sibona la uJohane ezathula lithi kwavela umbhaphathisi uJohane eshumayela ehlala laseJudiya ethi phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele ngokuba nguye okhuluma ngayo umprofeti uIsaya ethi izwi lomemezehlane lithi lungisani indlela yenkosi nayi into ayisho uIsaya manje inkosi isifikile lungisani inkosi yeze kwenzekalani la
Niyenibone makuthiwa komasipala uzofika mhlawumbe imeya. Ama ward councillor akalungisa imigaqo enzele ukuthi lo ofikayo afike esekhambeka kahle emgaqweni. Nayi into enze uJohane la ulungisa abantu ubatshela ukuthi mabalungiselele ukufika kwenkosi yabo. Amen. Kodwa kunendlela aba-addressa ngayo exhumana nendlela uIsaya ababiza ngayo. Amen. Lithi ke yena uJohane uverse number 7. Kwathi ebona abaningi kubaFarisi nabaSadusi beza empaphathisweni wathi kubo nzalo yezinyoka. Yiphi leli gama lesetshenziswa la? Yile la gama elasetshenziswa uNkulunkulu kuIsaya chapter number 1. Ngesikhathi ahlulela uIsrael. Usebenzisa lamagama wasebenzisa kubaFarisi. Uthi nzalo yezinyoka ubani onikhombisile ulaka likaNkulunkulu na? So ngamanye amazwi wonke umuntu mayezwa amazwi kaJohane uyakukhumbula ukuthi konje uNkulunkulu wenzani ngesikhathi eqhamuka nalamazwi anje. Amen. Wenzani uNkulunkulu ngesikhathi eqhamuka nalamazwi anje. So ngamanye amazwi uJesu Kristu mayesemenyezelwe emenyezelwe uJohane uyaqhubeka futhi amveze kwincwadi kaJohn chapter number 3. Cela siyekuyona incwadi kaJohn chapter number 3. So inkosi simenyezelwe iyeza ile nkosi eyayithenjisiwe uJohane uthi abantu mabalungisele indlela. Kodwa kwincwadi kaJohane chapter number 1 uJohane ubona abantu futhi uyabamemeza ubatshela okunye okuhlukile. Uthi verse number 21 mambuza bathi uyini pho? Yabona amagama akhe amenza abantu baxwaye ukuthi uJohane uyini? Uyena inkosi noma ngoba ethi lungisana indlela yenkosi mhlawumbe uyena inkosi. Uyini wena Johane? Ungueli. Wilozo gijima abikezele ngaphambili. Verse number 22. Base bethi kuye ungubani na? Verse 23. Wathi ngiyizwi lomemezehlane elithi lungisani indlela yenkosi. Njengalokhu washo uIsaya umprofeti. Uyamkhotha futhi uIsaya umbuyisela lezakhathi ezindala. Amen. Uthi labo babethunyiwe babevela kubaFarisi. Abesiyaphinda uJohane futhi kuverse number 29. Lithi nangangomuso wabona uJesu eza kuye. Wathini uJohane kuJesu? Wathi bhekani undlu likaNkulunkulu elisusa izono zethu. Sekuyititle ke leyo. Yini title? Ukubona uma ufunde kakhulu kuthiwa udokotela. Ubahle nje uyazi ukuthi une title to udokotela. Mina ngine title kuthiwa ngubuthisha njengoba ngifundisa lelizwe. Amen. uJesu Kristu usevezwa la hayi ngale ya title ekade kuyinkosi. Usevezwa ngale title yokuba iwundlu likaNkulunkulu. Amen. Iwundlu lokwenzani na? Lithi iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Amen. So ngamanye amazwi into eseyisho uJohane uthi nangu uNkulunkulu umuntu asusa ngani izono zenu lezi ezingcolisile. Nangu uNkulunkulu umuntu asusa ngani izono zenu lezi ezingcolisile ngaphezulu kwendwangu eyinindiweyo. Amen. So ngamanye amazwi uJesu Kristu la mayevezwa usevezwa engumsindisi wabantwana bakwaIsrael. Usevezwa engumsindisi wabantwana bakwaIsrael. Yini iwundlu bazalwane? Iwundlu la line significance noma linokubaleka ngoba abantwana bakwaIsrael njalo bebezokwenza umnikelo mebezothola iwundlu. Uyakhumbula ke mawuzobuyela kwincwadi kaGenesis ukuthi uNkulunkulu wabiza uAbraham wathi akaye entabeni ayonikela indodana yakhe. Kunendlela uNkulunkulu enza ngayo lapha entabeni. Wathe sekufanele ngabe uAbraham ubulala indodana yakhe uNkulunkulu wamnikeza iwundlu. Amen. Kodwa manje nangu uJohane unikeza abantu iwundlu and lelo wundlu akusilona isilwane kodwa umuntu. Usebanikeza iwundlu lingumuntu. Ngayizolo noma ngaphambilini uJohane bekade ekhuluma ngaleli wundlu liyinkosi. Yilana ke sengena khona okwesibili lokhu uJesu Kristu ayikho njengoba ezile emhlabeni. Sikhulumile ngoJesu Kristu eyinkosi, sikhulumile ngoJesu Kristu eyinzalo yowesifazane, kodwa futhi uJesu Kristu yini? Uyiwundlu likaNkulunkulu. Uyiwundlu likaNkulunkulu. Amen. Ngicela sibuyele kule ncwadi ebengifundile kuyona kwincwadi kaJohane chapter number 12.
na uJesu Kristu ke emhlabeni ke wenza wonke umsebenzi wenza umsebenzi walapha abantu wabaphilisa bamkhweshina kwaze kwafika la khona evusa uLazaro kwabafileyo. Uma evusa uLazaro kwabafileyo wonke umuntu waqala wabona ukuthi hayi na kanjani uyena lo ebesimlindile. Amen. Kule ncwadi ke sifunde kuyona uverse number 12 wakhona usikhombisela ukuthi kwakuyisikhathi sePhasika. Kwakuyisikhathi sePhasika and abantu babenyuka beze eJerusalema bezogubha lomkhosi. And kunendlela uJesu Kristu abamamukela ngayo. Indlela leyo ayikade esamukela ngayo ezinkosi. Bonke abantu sebeyamvuma manje uJesu Kristu ukuthi uyinkosi. Kodwa manje amathemba abo ayanyuka ekutheni kungenzeka manje sikhululwe ngaphansi kwengcindezi yombuso wamaRoma. Ngobani? Ngoba uIsrael ngalesi sikhathi vele awubuswa inkosi yayo. Awubuswa yilowo oqhamuka elentuzeni kwinzalo kaDavide. Kodwa ubuswa umuntu nikezwa umbuso wamaRoma okwakuHerod. Nabantu sebeyaqala ke manje bakhombisa ubukhosi bakhe uJesu Kristu. Lithi nangangomuso abantu abaningi bafika emkhosini sebezwile ukuthi uJesu uyaza eJerusalema bathatha amahlamvu osundu baphuma ukumhlangabeza bamemeza bathi Hosiyana ubusisiwe ozayo egameni lenkosi. Yebo inkosi kaIsrael ufuna ubheke nalawo magama. Bathi ngempela uyiyona inkosi kaIsrael akusilona iphutha lelabazalwane. Bayamcrown uJesu Kristu manje. Bayambona ukuthi ngempela uyiyona inkosi uJesu. uJesu efumene imbongolo entsha wakhwela kuyo njengokulotshiwe ukuthi ungesabi indodakazi yaseSiyoni bheka inkosi yakho iza ikhwele etholeni lembongolo. uJesu nangu efika ekhwele etholeni lembongolo. And abafundi bakhe bayi understand lento. Kodwa bayi understand nini uma uJesu esefile esesevukile. Amen. And baningi kabanye bafika bacela uFilipu sizocela ukubona uJesu Kristu because uJesu usayicelebrate ngalesi sikhathi. Kungekudala nje babe sebengalindela noma yini eyayingashiwo uJesu. Wayengathi ayihlome uJesu bese bayahloma bakhe. Amen. Ngoba sebeyavuma ubukhosi bakhe. Kodwa ku verse number 27 uJesu Kristu uphendula ngamazwi ahlukile. Uthi kalokhu verse 23 uthi uJesu waphendula wathi kubo sesifikile isikhathi sokuba ikhazimuliswe indodana yomuntu. Ngiqinisile ngithi kini uma inhlamvu kakolweni iwela enhlabathini ingafi ihlala yodwa kepha uma ifa ithela izithelo eziningi. Umbuzo wami usekutheni kungani ulentuzana umbhali uJohane ehlanganisa lezi izitori zombili? Kungani ehlanganisa lesi story sokubusiswa kukaJesu Kristu noma sokubusiswa kombusi omkhulu ozayo inkosi euhlanganisa nokufa kukaJesu Kristu na? Ingoba okoqala uJesu Kristu sezongena kwinkonzo ehlukile kuleyo asebembonele eyiyona abayiqondi leyo nkonzo. Yiphi leyo nkonzo na? Yinkonzo yokuba ngumpristi oyinkosi. Amen. Ubona lapho ngeverse number 13 lithi bathatha amahlamvu bathi Hosiyana ubusisiwe ozayo. Bese lithi verse number 15 ungesabi indodana yaseSiyoni lithi kwagcwaliseka umbhalo. Verse 14 uJesu semfumene imbongolo entsha wakhwela kuyo njengokulotshiwe ukuthi ungesabi indodana yaseSiyoni. Kugcwaliseka umbhalo la. Mase uqedile leyo mbhalo ubambulela ipage elihlukile kubona. Amen. Iliphi lelo page bazalwane? Sithola lokhu kwincwadi yamaHubo 110. Ngicela sekubona. AmaHubo 110. AmaHubo 110. Lana uDavide uyena. Ningicolele bazalwane ngizoncenga. uDavide uyena isihlalo sobukhosi esithenjiswa yena ingunaphakade. Ngithi lesi sihlalo sobukhosi sithenjiswa uNkulunkulu. Kodwa uDavide la kwincwadi yamaHubo uattend ceremony yokucrownwa kwenkosi yakwaIsrael entsha elandela yena.
Uverse number 1 lithi uJehova wathi enkosini yami hlala ngakwesokunene sami ngize ngenze izitha zakho zibe yisenabelo sezinyawo zakho. Intonga yamandla akho uJehova uyakuyelula eSisiyoni. Na into ayishoyo uDavid ukuthi uJesu Kristu ukhombisa inkosi la ayibiza ngokuthi inkosi yakhe. Uthini kuyona? Uthi hlala ngakwesokunene sami. Uthi uJehova wathi enkosini yami. uDavid ukhuluma ngenye inkosi ayikhonjiswa uNkulunkulu. Leyo nkosi uthini ngayo? Uthi uNkulunkulu uthi ayihlale esihlalweni. Amen. Aze enze isihlalo sayo sibe yisenabelo seinyawo zakhe. Amen. Abese sithi verse number 4. uJehova ufungile engayikuguquka wathi wena ukhuluma nale nkosi ungumpristi kuze kube phakade ngendlela kaMelkisedeki. Nangu uNkulunkulu ucrowna ini, ucrown inkosi, and leyo nkosi nayo inkosi kaDavid. And mayibiza ngokuthi inkosi kaDavid uthi izohlala futhi leyo nkosi ibe ngumpristi. Amen. So ngamanye amazwi uJesu Kristu akasiyona nje kuphela inkosi, kodwa futhi uyinkosi engumpristi. Kungakho manje enhlizweni yakhe mabeqeda ukuthi basho bathi wosana kweliphezulu mayingena inkosi yabo bese yaqala akhulume ngaloko kunye ekufanele ngabuba ikona. Amen. Noma ekufanele ngabe kuyavela ayikho. Amen. So ingakho uJesu Kristu ekhuluma nabo ku chapter number 12 ubakhumbuza leyo nto, kodwa futhi akusiwona amazwi ami uyu uJohane owabuyisayo lawo mazwi. Ngicela sibuyele ku chapter number 12. Usethi ke verse number 23 Jesu waphendula wathi kubo sesifikile isikhathi sokuba inkazimuliso indodana yomuntu. Ngiqinisile ngithi kini uma inhlamvu kakolweni iwela emhlabathini ingafi ihlala yodwa, kepha uma ifa ithela izithelo eziningi. uJesu sekhumbula abazalwane ukuthi uyena oyini oyinzalo yowesifazane, uyena osuka kuNkulunkulu ongcwele kunabo bonke abantu. Amen. Uyena futhi la ophakanyiswayo kuthiwa wosana kweliphezulu ubusisiwe ozayo egameni lenkosi. Uye lo inkosi yakwaIsrael. Number 3, uJesu Kristu uye lo uNkulunkulu akhuluma naye athi nasi isihlalo sikaDavid engikunikeza sona, hlala kusona ngize ngenze izitha zakho zibe yisenabelo seinyawo zakho. Uye futhi uNkulunkulu akhuluma ngaye athi luhlobo luni lenkosi azoba yiyona, athi uzoba inkosi engumpristi ngokokuma kaMelkisedeki. Amen. Ngokomuma kaMelkisedeki. Ingakho uJesu verse number 27 esethi ke ngalokho umphefumulo wami ulusizi. Ngizakuthini na abangisindise kulomzuzu, kodwa ngenxa yalokho ngize kulomzuzu. Baba khazimulisa indoda ukamulisa igama lakho kwafika izwi livele ezulwini lathi ngilikhazimlisile. Amen. uJesu waphendula verse number 8 uJesu waphendula wathi lelizwi alizanga ngenxa yami kepha ngenxa yenu. Kalokhu kungukuhlulelwa kwalelizwe, kalokhu umbuso walelizwe uzawuxoshwa. Naye into ayivezayo ukuthi usezomnqoba uSathane njengalokhu incwadi kaGenesis 3 verse 15 ithembisa. Usathi ke lelizwi selifikile, umbuso walelizwe uzawuxoshwa, uzomnqoba uJesu Kristu. Amen. Umbusi walelizwe uzomnqoba uJesu Kristu. Abesethi ke ku verse number 32 mina nxa ngiphakanyiswa. Ukhuluma ngani? Ukhuluma ngokuthi haya lo sasicule primary. No, ukhuluma ngokuthathwa kwakhe uJesu Kristu aphanyekwe emthini wehlazo. Uthini? Uthi ke mina nxa ngiphakanyiswa emhlabeni ngiyakubadonsela kimi bonke. Ngesikhathi bengithatha bengiphosa emthini wehlazo ngifa ngibethelwa ngiyobe sengibadonsela kimi bonke abantu njengompristi omile okaMelkisedeki. Amen. Mhlawumbe nje ngokugcina abazalwane ngicela si-highlight kafushane nje just 5 minutes kwincwadi yamaHebheru ukusebenza kwalompristi kaMelkisedeki. Incwadi yamaHebheru ngicela sigijime nje kuyona. Chapter number 7. Nayi into evelayo ngoMelkisedeki la uverse number 1.
uthi verse number 1 kumaHebheru ngokuba uMelkisedeki lo inkosi yaseSalem inkosi uMelkisedeki ungumpristi futhi kaNkulunkulu ophezukonke amen owahlangabeza uAbraham mhla ebuya ekubulaweni ebulaleni amakhosi wambusisa uAbraham wamabela okweshumi kukho konke yena ogama lakhe lithi kuqala ukuhunyushwa kwalo inkosi yokulunga inkosi yaseSalema okungukuthi inkosi yokuthula ititle leyo eyinikeza uMelkisedeki and leya nkosi uDavide attend ceremony yayo kwiRevelation inkosi ekhawunwa uNkulunkulu and mayigqokiswa uNkulunkulu ubukhosi bayo uyayitshela ukuthi yakuba inkosi ngokuma kaMelkisedeki amen na uJesu Kristu uzoma ezinkosi emengo kaMelkisedeki amen ekuyinkosi yokuthula aphinde futhi abe inkosi abe ngumpristi kaNkulunkulu uverse number 14 wakhona kule ncwadi uthi ngokuba kusobala ukuthi inkosi yethu ivela kuJuda naye izobazalana lodwa ubani inkosi ekrowniwe noma enyusiwe abatwala baIsrayeli yilevela kubani kuJuda izizwe uMose angakhulumanga lutho ngaso ngobupristi uJesu maye ukuthi uvela kaJuda akakwazi ukuba umpristi kodwa lalithi uNkulunkulu akakhulumanga ngaye ezinkosi evela kaJuda iphinde kuvela umpristi kaJuda kodwa uJesu verse number 15 ikakhulu kusobala lokho uma kumiswa omunye umpristi ofana noMelkisedeki ongamiswanga ngomthetho womyalo wenyama kedwa ngamandla okuphila okungabhubhiyo so ngamanye amazwi uJesu Kristu umiswa uNkulunkulu hayi ngokomthetho kodwa umiswa uNkulunkulu ngokomdlela kaMelkisedeki lowo owayengumpristi aphinde futhi abe inkosi amen and uMelkisedeki kuyavela ukuthi ubengumpristi ingunaphakade ubengumpristi ingunaphakade verse number 16 kuwana le chapter uthi ongamiswanga ngomthetho womyalo wenyama kodwa ngamandla okuphila okungabhubhiyo ngokuba kufakazwa ngaye ukuthi wena ungumpristi kuze kube phakade ngokokuma kaMelkisedeki so uJesu Kristu manje makuthiwa ungumpristi so ungumpristi ngokokuma kaMelkisedeki ingunaphakade why kushiwa lokho ingoba uJesu Kristu ufika ngalesi sikhathi nethempeli lithenjisiwe ukuthi liyawudiliswa and laliselidiliziwe okokuqala amen and uNkulunkulu usebeka umpristi omusha ngobani uthembise ngoDaniel ukuthi lizodilizwa nalo ithempeli uqobolwana amen so kunompristi manje omusha ngoba ithempeli lizofa ngelisasebenza lutho nompristi uzobe seyahluka sekuzoba umpristi kaNkulunkulu ongeka sangena kule thempeli elibekiwe verse 23 kulabo ke baba baningi ababebekwa nabo abapriest babema kanje kulabo ke babebaningi ababebekwa babe ngabapriesti ngokuba bathiyeka ngenxa yokufa ukuba baqhube njalo kepha yena ngenxa yokuba ehlala phakade unobupriesti obungena kuguquka uNkulunkulu umnikeza buphi upriesti uJesu Kristu umnikeza ubupriesti obungena kuguquka okumile ingunaphakade amen now leyo nto kisimenza akwazi ukwenza lo msebenzi esuthola ku verse 5 ngakho ke unamandla okusindisa ngokupheleleya beza kuNkulunkulu ngaye lokho ephilela njalo ukubamela ngokuba umpristi omkhulu onjalo usifanele thina ongcwele ongenacala ongenabala owahlukanisiwe nezoni owenziwa aphakame phezukwamazulu ingakho ukuthi Johane mayimveza laphana uyamveza ukuthi akanalo icala kodwa aphinda ambize ngani futhi newundlu kungani kungenxa ukuthi uJesu Kristu ungumpristi ongagcini nje ngokunxusela abantu kodwa umpristi ozinikela yena ngenxa yecala labantu abapristi bakwaIsrael mebezongena njalo ngonyaka bayinikele banikele iminikelo nganye njalo umuntu mayonile kodwa uJesu Kristu unikelo wakhe umzimba ekufeni kwakhe amen uverse number 13 chapter number 10 chapter number 10 uverse number 13
Sorry, verse number 3. Now, lithi lana verse number 3. Kodwa ke kuleyo mihlatshelo kukhona okukhunjulwa ngokwezono iminyaka ngeminyaka. Ngokuba akunakwenzeka uba igazi lezinkunzi nelezimbuzi lisuse izono. Ngalokho ke esefika ezweni uthi umhlatshelo nomnikelo awuthandanga. Kodwa ungilungisele umzimba iminikelo yokushiswa nemihlatshelo ngenxa yesono awuyithokozelanga. Ngase ngithi bheka ngiyeza emqulwini wencwadi kulotshiwe ngami ukuba ngiyenze uNkulunkulu intando yakho. Namkhumbula uNkulunkulu rejecta iminikelo yakwaIsrael. Even nakwincwadi yamaHubo chapter number 5 uyaba reject abantwana bakwaIsrael neminikelo yabo. Kodwa uJesu Kristu engumpriest omkhulu uyangena athi uNkulunkulu awuyithokozelanga zonke lezi zinto. Lezi zona bezikhunjulwa njalo mekuhlatshiwe ikunga. Kodwa ke mina sengiyeza ukuba ngenze intando yakho. Amen. Usethi ke lana ku verse number 8 eseshilo ngasenhla ukuthi imihlatshelo neminikelo yokushiswa nemihlatshelo ngenxa yezono awuyithandanga awuyithokozelanga eyona ilethwa ngokomthetho. Ubuye wathi bheka ngiyeza ukwenza intando yakho. Ususa okokuqala ukuze amise okwesibili. Verse number 11. Abapristi bonke babe bema bekhonza imihla ngemihla benikela kaningi ngonyaka leyo mihlatshelo engasoze yaba namandla okususa izono. Kepha yena esenikele ngomhlatshelo waba munye ngenxa yezono wahlala phakade ngakwesokunene sikaNkulunkulu. So uJesu Kristu umpristi omile emele abantwana bakaNkulunkulu ukuba banikelele ngezono zabo kubikanye. Uverse number 13 uthi lana usalindele izitha zakhe zize zenziwe isebenabelo sezinyawo zakhe. Ngokuba ngomnikelo munye uphelelise njalo labo abangcwelisweyo. Kepha umoya ongcwele uyafakaza kithi ngokuba emva kokusho kwakhe ukuthi yilesi sivumelwano sami engisengizokusenza nabo emva kwalezo zinsuku isho inkosi enhlizweni zabo ngiyakuloba emqondweni yabo nezono zabo nobubi babo angisoze ngakukhumbula futhi. So uJesu Kristu umpristi ongena ethempelini and angangena ethempelini elenziwe ngezandla ungena ethempelini elingunaphakade ungena anikele kanye iminikelo okuyiwona osusa izono zethu abese ema ingunaphakade ngalowo mnikelo. And uJesu Kristu unikela yena umzimba wakhe uqobo. Amen. And wanikela umnikelo omunye iqobo kwabikanye. Unikela kwabikanye umzimba wakhe and ubumnikelo oyi1. So uJesu Kristu bezogcwalisa umlentuzana isiprofeto sakhe sokuba ngubani nginkosi yakwaIsrayeli. And kwesibili uJesu Kristu ubezile ukuzogcwalisa isiprofeto sokuba futhi ngilowo odala ukuthula phakathi komuntu noNkulunkulu. Manje kulentuzana uJohane uma ebuka uJesu Kristu ozinikelayo yena umzimba wakhe ingakho kuchapter number 1 uverse number 29 ethi bhekani undlu kaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Ethi elisusa izono zezwe. Amen. Now, chapter number 12 uJesu Kristu uvala ngalamazwi noma ngizovala ngalamazwi emazwini akhe. Amen. Uthi verse number 27. Kalokhu umphefumulo wami ulusizi ngizakuthini na babasindisa kulomzuzu kodwa ngenxa yalokho ngize kulomzuzu. Nasi isizathu sokuza kaJesu Kristu ukuba zokhazimulisa uNkulunkulu. Amen. Asethi ke baba khazimulisa igama lakho kwase kufika izwezwini lithi ngilikhazimulisile ngobuye ngilikhazimulise futhi. Abesethi verse number 23 uJesu waphendula wathi kubo sesifikile isikhathi sokuba ikhazimuliswe indodana yomuntu. Ngiqinisile ngithi kini uma inhlamvu kakolweni iwele emhlabathini ingafi
ihlala yodwa. Na uJesu uma kuthiwa uyasala yedwa kuyena kuphela ongcwele angafi. Okushuthi njengoba uthatha inhlamvu mozothatha inhlamvu ekuyiyona onayo ungayitshali ukuze kwakhele izithelo eziningi ngeke size siqhuma izithelo. Kodwa uthini uJesu Kristu la? Uthi kumele ithathwe inhlamvu yenze njani? Inikelwe yenze njani? Ife. And mayifi inhlamvu bese leyo nhlamvu ingahlali yodwa yakhe ezinye izithelo eziningi. So ngamanye amazwi uJesu Kristu uzifanisa na inhlamvu enikelwayo. And le nhlamvu iyodwa iyona kuphela ehlukile kulezi ezinye. Ayikho enye inhlamvu efana noJesu Kristu ngoba unguye uJesu Kristu ozelwe ngaphandle kwesono. Uthi ke ngiqinisile ngithi kini uma inhlamvu kaQolweni iwele emhlabathini ingafi ihlala yodwa kepha uma ifa ithela izithelo eziningi. Oh amen. Ku chapter number 53 last verse kaIsaiah uNkulunkulu ke uconclude lokhu ngalezi zenzo zonke azikhombisile ngoJesu Kristu. Ngicela nje sivule kuona uverse number 10. Verse number 10. Usathi-ke lana ukhuluma ngayo uJesu Kristu. Uthi verse number 8 yasuswa ecindezelweni nasekwahluleleni ngubani esizukulwane sayo owacabanga ukuthi yahlwithwe ezweni labaphilayo. Mayethi yahlwithwe ezweni labaphilayo khona uJesu Kristu uzofa. Abesethi ishawa ngeziphambeko sabantu bami na. Abesethi babeka ithuna layo kanye nababi ekufeni ayinabenza okubi noma ingenzange indluzulu. Kungekho nankohlisa emlobeni wayo. Nokho uJehova wathanda ukuyishaya ngezifo lapho wenza umphefumulo wayo ube ngumnikelo wecala. Iyakubona inzalo yayo yenze izinsuku zayo zibe ziningi. So ngamanye amazwi uJesu Kristu ungena la ezinkosi ezobusa abantu. uJesu Kristu ungena la ezinzalo kalentuzana kaGenesis 3:15. And futhi uJesu Kristu ungena la kuyilowo ozofa njengembewu ekuyena kuphela ongcwele. Ngaphandle kwaleyo mbewu akekho ongalunga. uJesu Kristu ungena ezumpristi akhulume ngayo umfowethu izolo owakho ukuthula phakathi komuntu noNkulunkulu. Ungena enikela ngowakho umzimba. Ingakho lesi sikhathi senzeka ngesisikhathi sokudilizwa kwethempeli okulandelayo emva kokufa kwakhe uJesu Kristu. Amen. Cela sikhule. Baba wethu ongcwele nonguyise wenkosi yethu uJesu. Baba, we are so grateful. Lawa mazwi uNkulunkulu ethu namandla abukhulu kakhulu emqondweni wethu ukuba singakwazi ukwahlanganisa wonke siwenze into eyodwa. Kodwa siyabonga uNkulunkulu ethu namandla ukuthi uJesu Kristu uphelele kithi okuyena owanikelwa kanye. Siyabonga ukuthi uphelele kithi uNkulunkulu ethu ongcwele okuyena ohlushiwe nowahlatshwa enikelwa ngenxa yezono zethu. uNkulunkulu ethu namandla udumo nesibongo lokufanele namanje Nkosi siyathandaza ukuthi sonke sikholwe yiloko esikuzweleyo nokuthi ingalo kaNkulunkulu enguJesu Kristu yambulelwe thina. Dunyiswa ke Nkosi nanamanje uJesu Kristu abajazi manje sibe naphakade.